Mangifika ke kusiswami, usiswami vele kukhona umuntu akamaziyo ose PMB vele. Sihambe ke sekulo mama. Masifika kulo mama, umama ngingena nje emnyango. Wathi nje mntanami ngicela ume lapha. Ngimangale nami samanga ukuthi uthi angimeleni lapha emnyango. Ngicabanga ukuthi hayi mhlawumbe ngoba ngima period and all those things. Ngangifika umama unzi into zakhe la kimi sethi angingene ngihlale ekhoneni. Angithi sekuqhubeka istory lapha phela sizohlola. Sigaxa sendaba. Sigaxa sendaba ngokuthi uGuy yena engimthembe ngenhliziyo yami yonke. Engingacabanga ukuthi engenza into kanje uyenzile kumina. Demo ngibleeda yena elala nami. Yonke le bleeding yenzakalayo kumina. Umjolo is a scam. Molweni sanibonani Dumelang Khotsong igama lami ngosixolela wakwavikwa maniphinde ndinamkele kaloku into zakutho kwi-show ethi Umjolo is a scam. Kaloku ungalibali ukusubscribe ucomment ku Facebook Umjolo show ku-YouTube Umjolo show okanye ungasibhalela pha ku-email yethu at Umjolo show kanti napha ku TikTok sikhona Umjolo show. Into zakuthi ke namhlanje sivakatshelwe ngusisi wethu ozathi naye asixoxele ibali lakhe ukuthi bona Umjolo wamskema kanjani. Sisi asikwamkela. Molo sisi njani? Usisi ungubani? Igama lami nguSilindile Ngachonco. Ngihlala ePMB eMaritzburg. Yes. Nami story sami nje sibayelana noGuy. Nje ngathi nje wamphunhliziyo. Ngendlela engalindelekanga but siyazi ukuthi impilo sisi. And kuyadlula. Ngiyadlula. Asikhawuleze singene emxholweni umuntu asekhaya. Hayi ke uGuy igama lakhe ngingizingwazi ukulisho but uGuy nje obe right, umuntu right nje mayiqhamuka la wena ngabona ukuthi right uGuy right. Ukuhlangana kwami noGuy kwakuyibirthday kasisi wami and sa decide ukuthi no hayi since kuyibirthday kasisi wami asiyikhiphe siyobhukha ehotela. So masibhukhe ehotela hayi kube mnandi sifike lapha kube mnandi kube right. Hayi sibone ukuthi kusa early why singayi clubini. So have I fun since summer girls. So sa decide ukuthi okay sihambe clubini. Masifika kuleyo club leyo hayi ke bone nami kunayo yonke inhlobo yomjito ongayifica lapha. Namanga wena. Lento abanemali mfethu obona ukuthi yo mangase ngivuke la hayi ngabe uqueen I-types mfethu lapha kunemali banayo yonke into uyabona nje ukuthi uGuy labo Guy nje bayokamantombazana. So ke hayi kwamnandi nje masifika lapha sabona kugcwele nje so nathi sogela sibahle siqokile girl yabo siyabukeka nje uGuy mangaqhamuka uGuy nje ngibona ukuthi hayi ogela lapha. So masifika lapha kube mnandi hayi kube khona uGuy nje omunye uGuy ngimbone lo Guy elokhe ngibuka kancane ngingamnaki because nami ngiyafika la. So anginakho ukuthi nje hayi uGuy ngibuka noma uchazekile or something. Hayi kufike kube mnandi siphuza ama drinks kube mnandi and ngadecide ukuthi okay hayi sisibami ngisacela ukuthola into strong. Ngithe ngiye nami lapha ebar ngithatha ama shots lapha kube mnandi. Mase ngibuya ayihleli scheme manje la so Guy hayi kwenzakalani ngibuza hayi ngisabuza hayi ziyakhala ke hayi nami ngihlale yabo ngithi hayi ngithe kule right hlale kube mnandi hayi phuzwe kuze khani kuze kube before khanjwe ke hayi ugcine seyitholile inamba unikwa kwanguwe unikwa sisi phela hayi phela uGuy nje hayi phela ayayichaza ngoni ukuthi uGuy oje yabo osezintweni ugqokile uyachaza indlela akakhuluma ngayo uyamelt again. Hayi ke kube mnandi ke message request ake sibuyele endlini ke hayi ke la sasiqashe khona hayi kuze kufike insuku zokuba siyahamba ke sihambe sibuyele. So kungapheli nje 2 days
ngi-receive i-call, okay, angisenakho emqondweni ukuthi lo guy ngangifonele mhlawumbe kwakuyi-one night stand qonda so hayi ngifonele ugayi hayi kube mnandi sixoxa mnandi okay hayi echaza ukuthi ubani kahle kahle ubani wabani nami ngichazela ukuthi ngihlala nami yonke into ngisebenza ngempilo ngitshela ethi hayi kusazomele sihlangane sikhulume yabo so hayi nami ke kube right ngitshela sisaba yamkhophela la guy ethi hayi muphi guy ngithi ayena lo yasekuthaphini umkhumule khona ungifonelile mntase ethi I guess I manje ngithi yabo nje jabulele ukuthi awuvuka ngogayi nje uyabonala ukuthi unemali so ayikhambi insuku sakhuluma nalo guy sabathaphana kumnandi ema video call ngelinye ilanga emsebenzini nje ngihlalele ngizwe ngiqini ngithi ha sakhala ke balance i-wallet ngithi ngisathi i-wallet ngimangaza i-wallet ingene i-call udle kamnandi phela ndisho ukuthi awu manje blessed hayi ube mnandi nje yogayi nje angisayisweli lunch yabo mangike ngathi nje ikhanda lamlibi hayi akubuzwa girl nje usehamba ngomunye ulayini emsebenzini sefike muhle nasekhaya sefike ugirl nje hayi kuhamba isikhathi ke kuphele u2 weeks sikhuluma nje nalo guy ethi uguy okay uzocela nje sike sihlangane mhlambe ma u-offer ni hayi kusho ukuthi kuyaqondana ukuthi ngi-offer nge-weekend or 2 days so kwakungigqibelo nesonto so hayi ngitshela ngo-Saturday nangesonto nginendlela ngine-date nami ethi hayi bo ubani hayi ngithi yo sekuze kwafike leso sikhathi ukuthi ngiyahamba phela hayi kube mnandi ngilungise nje nami njengogeli ngisalindele ukulungisa ngithi yo ayithi phone yami yakhala sisi uthenge ulungise kahle awu uyakubless hayi ngisho ukuthi uyakubless hayi kube mnandi ke na ufike ke lolo suku lokuhamba ugeli omunye ugeli frontalile bros on flick betha ama nails yo yonke into hayi ngihambe ke mangifika ke hayi engithatha ugayi ngemonto siye kwenye restaurant sihlale sikhulume kube mnandi ubhukhile ugayi ubhukhile esizolala khona yabo so mayi sixoxe nje kube mnandi yabo xoxo kube mnandi ugayi ke mase kuyolala yabo ngitshela ukuthi we shuthi vele siye roomini eyodwa kuyacaca kaloku kwabhukwa ke umuntu uthembekile hayi esugayi angene lo muntu lo othi makuthi ekukhiphile mhlawumbe ukuthi wakubhukhela senizolala nini uzolala eroomini lakho ube comfortable hayibo nami ngizolala kwena ungangixeleli lonto wena ngiyaxela ke hayi nami ngaba na ukuthi hayibo kanjani mina so uzolala kweyakho iroom naye alale kweyakhe iroom wow ngizolala kweyami iroom hayi kube mnandi hayibo ngixoxise sami ngilele eroomini yakhe wedwa ngithi kanjani hayibo ngithi phela ugayi phela akafani nalabo gayi wena bethi kwabhukwa kaloku uyahamba uyokhe nje kumnandi yonke into engiyifunayo phakathi ngina yonke into nje okay hayi kube usuku lokuba ngiyahamba kube mnandi ethi okay next time uzobona kwami okay hayi idluleke lezo nsuku siyakhuluma nogayi kumnandi nje akuphela usuku engakhulumanga nami so ngibone nami ukuthi hayi ngumemuke la ngiyathanda kumnandi uyashada la ngiyashada la yabo lo umendo kuyobe kumiwe la imonto nje kumnandi alright ayidlula isikhathi ke kuze kufike lezo suku lolo ukuthi sengiyobona kwakhe ugayi hayi kufike lelo suku lethi okay uzocela ukuthi uma off uzobona kwami ngithi hayi it's fine akunankinga emva kwalokho ke mangifika ke kufika lelo suku lolo ngilungise nami nakhona futhi ngifakile imali ukuthi ngibogela because ngendlini nginami hayi ngipheke kahle njengogela nje mawusuku uhamba ngipheke kube mnandi ngithi swap hayi ke for sure mhlambe ke sobona mhlambe uzobanjani angazi kodwa ngiyathemba ukuthi uzoba mnandi ethi samngalali ke wedwa gela ngithi hayi hlamba ngeke phela manje okay
mangifika ke engithatha ugayi kuyiwe kwakhe ke makiwa kwakhe hayi yo geli ngathi ndiyabona uyazi nga president ngathi ndiyabona ngathi nje ngoqueen angazi nje ngini lapho ngimuhle ngiyongena emzini mangithi hayi mhlawumbe ugayi ubhukhile kule ndawo hayi mangithi ngiyambheka ugayi uphethe yonke isikhiya esithi mayepressa nje igate mayingena nje ithi mayethi nje hayi bamingele mnumzane ngithi Jesu hayi kunanezisebenzi lapha isoft life esuku right kuhle arona la mangifika khona ke ngene nje njengogela hayi ngiyafika nje kuyaphuzani hayi nami ngiphuzele kokuphuzwayo ke njengogela hlaleke ethi hayi nakho kwakho ke mama Give nokuthi yabo nje lo feeling le ukuthi yozi yakhala ngempela husband lo hayi kube mnandi kube lapha yana siqoqo kube mnandi engibonisa indlu engibonise yonke into yeah so kunanezinduku ezingaphandle ke yabo so engibonise nje le enkulu ke kube mnandi hayi ngihlale ngitshela ukuthi okay iroom yethu ile okay iroom yakho ke mangifika lapha kubekiwe yonke into kuhle nje geli ngazizwa ngikwamukelekile ke nami kube mnandi ke hayi kuthi ke ntambama ke geli kube leyo mzuzu lo engangithi uzokwenzeke ngedela ngizofika ngoku mangifika kunebhokisi elibekiwe line lingerie geli hayi girl sekuyacaca phi yakho sekubhaliwe wathi nje ngikufice uready kunenote ethi nje ngifika ready and now fanele ube ready ke sa hayi nami ngaba ready ke ngento ngogeli hayi yo angene kuqayi kube mnandi yo lakhala mnandi ke so ay kuthi ekseni ke kube mnandi evuke uyohlalela lapha phandle angazi awukhonta yenzayo ke so nami ke ngivuke nje ugeli mangivuka ngifika hayi amahinya ekseni zakhala breakfast in bed geli ngadla ke nami njengogeli kwaba usuku lasemini wathi okay so ikhipha sibuye ntambama sayikhipha ke njengogeli dress ready sis ready intsha geli sahamba sayikhipha sabuya ke ngosuku lantambama kwamnandi ke sahlala because wase ku last day wami lo ngizovuka kusasa ngihamba so ngathathwa ngemonto esebaleni kuno driver ola uyadrive ngekhaya okay ngendlini hayi ke ubaby uvalelise ke uyasala yena yes uyasala yena because yena kalungisayo it's baby yazi ukuthi ngizosala but ngizokubona ngoba usuyazi kwakho yeah so ngizokutshela ukuthi uzongitshela nawe ukuthi off nini ukuze uzokwazi ukufika okay so kube mnandi ke kube mnandi ngenhlanhla girl vele kukhona i-short course engangi-applyelile so ngidecide ukuthi kuze nami phela ngibe seduze no babe ayibe khona la eThekwini into zayenza yebo abangilethe ngakhona la eThekwini hayi bethi hayi uyakwazi ukuvela ukuthi vele ngoba isikole esikhona la eThekwini uzokwazi ukuthi umuve la eThekwini okay vele ngase ngikhokhile i-registration hayi ngimtshele ugayi ukuthi kune course engizoyenza nani ethi babe talk to me khuluma nami ngeyile hayi imali hayi ngimtshele ugayi hayi esothe yonke into ke vele nami ngiyazi ukuthi manje hayi senginogayi semafutheni yebo hayi ke indawo yokuhlala ke geli qagele ukuthi ngizohlala kuphi uhlalaphi igeli baby hlala naye uyokipita uyohlala yes uyokipita phela geli hlale naye ethi ngizohlala naye ke lapho ke kumamkhulu phela ngeke ngikwazi ukusho ukuthi ngiyohlala no he phela kayisho ukuthi ngitholile indawo ngizohlala khona ngala hayi kube lo day lokuhamba ke sisombe right ngathi ungaba right gele ngabe suthi uyafika endlini usuhleli sekuthiwa kuno wifi wayihambe overseas ngoba zenzeka izinto ezikanjalo hayi kube mnandi ke hayi ke ngifike ke ngilando ngemonto hayi ngene endlini kube mnandi nginikeze iroom nje vele le room yami okay sihlale nogayi umuntu obusy angifuni nje ukukhohlisa engitshela yena ukuthi baby yazi ukuthi kuzoba no 2 days ngekho lekhaya
So nje mawukuthi uzizwa ubhorekile uzokwenza noma ngabe into oyifunayo. So kube mnandi sihlale noGuy ngi-attend esikoleni. Mangi-attend esikoleni ngithi driver Ngithatha ngibeke. Hayi ngino driver ngizothi ngithatha ungibeke driver ngibeke khona lapha etown ngingene ngifunde. Mangiqeda mangisafuna ukuyichilela ngichilele khona ke njengogeli nami ngiyabuka ngiyashopha kancane. Okay ngibuyele endlini ke kube mnandi. So uGuy waba nokuthi manje uyahamba. So mayehamba isikhathi esiningi sengihlezi ngibhorekile yabo. So ngizenzele noma ngabe yini ke nje endlini vele ke umnandi njengogeli nami ngizizwa ngoqueen imali yangena kumele ngenze yes. So zaqala lapho kuyinkinga uGuy ngasabuya endlini. Mayingasabuya endlini uGuy la kaqala khona nje isigeme nje sokungabuyi nje endlini. Uzohlala gela uzothi 4 days engabuya ngendlini. Wangifonela ngosuku lokugcina ehamba. Uthi baby kunendlela engithathayo so ngizokubona mangibuya. Hayi nami ngimangaleke ukuthi ifoni yami yathula usuku lonke namhlanje. Angifonelwa. Hambe ngesikoleni ngibuye. Ngifonela driver ngilande. Angihambise. Baby akatholakali offline ifoni injani. Hayi ngosuku lesi5 ngingalindele nje hayi fika uGuy hawu baby ngijabulele nami nanguhi wami okay. Uyachaza ba uphi beke yephi? Nje wathi ube nama meeting bebe ne conference somewhere so for 5 days. Yes. Akusese 2 days ngoku. Akusese 2 days. Sekuyi 5 days. Ayethi nje baby ngibuyele wena endlini. Phela ngeke ngize ngisho umama endlini. Ake kwaba yilo day nje uqala kwegeme. Hayi mayibuka hayi kade angigcina vele njengentombi yakhe. So bedroom zakhala. Mazikhala ke ngangiqala ungayisebenzisa protection nalo Guy. Okay. So nguye owathi ningayisebenzisa protection okanye nguwe nje kwaba i-moment. Okay. Yabo nje ukuthi nize ngifike lapho kungazange kuze kubuzakala protection. Okay. So ke vele ke naye vele ngase nginakho ukuthi okay vele umuntu wami ke. So uGuy ke hayi kube mnandi ke. Phinde futhi ngosuku olulandelayo ethi babe nginendlela. Okay. Uzobuya nini? Hayi ngizokwazisa mase kumele ngibuye. Hayi ngibona ukuthi okay kusho ukuthi kumele ngijwayele lento ukuthi vele uyahamba uGuy. Vele uyambona nje ukuthi umuntu wamabhizinisi and all those things. So uGuy ke emva kwalokho kungakapheli usuku ehambile. Nje ngaba nama pains yabo nje isinyeni ngaba nama pains nje nganganaki yabo ngayitshela ukuthi okay mhlambe ngizongena kuma periods. Mangithi ngiyabheka ngatshela ukuthi vele mhlambe kushintsha icycle yabo ukuthi kuyenzeka ukuthi ungangeni nge-data ngathi hayi mhlambe yiloko. So ngangena indlela engangena ngaye yangithusa. Because ngangena ngenye indlela ngokuthi igazi lethu lalehla ngeenyawo. So nginga-understand ukuthi kwenzakalani. Nginga-understand ukuthi kwenzakalani hayi ngingene ngilungiselele nami njengogeli yabo mayisukelo yonke into isothedi ngithenge ngigqoke kube right. So qhubeka izinsuku yabo sengiyabo ngitshela ukuthi vele ke ziyahamba vele. Hayi kodwa nje into enginothisa ukuthi ngiyableeda nje lokho strong. Kwakuzinsuku zakho vele kwakuzi dates zakho vele zokuya kwi periods. Ngoba izinsuku zami zazi zinokushintsha. So ngangitshela ukuthi vele ukushuthi ngishintshelwe isakhe yabo njengentombazana. Hayi ngingeneke. Ebuya uGuy, mayibuka ubuya after 4 days. Mayibuya hayi ngimtshela ukuthi baby yazi ngingima periods. So sithi ngingima period angibona ukuthi sokwazi ukuthi yabo. Athi uGuy umuntu wami. How? Ethi angikwazi mina ukuyofuna omunye umuntu osifazane umuntu amekhona. Ukuthi unjani? Wena ungowami. So nje anginankinga mina nalokho. Hayi nami kungibangaze lokho. Guy ungenankinga uyazi mina nami ngiyasaba nje lento kanje ukuthi Guy nje mhlambe ngizolimala nothing. Hayi ke la una choice indodila. Yo. So zikhale
Hayi-ke nami ngisukume njengogay phela ihlazo leli yabo. Ethi yena no babe awuthinti lutho lekhaya awuwashi lutho. Kanjani ngoko? Ima i-sheet ezezi Yes, amathawula awuwashi lutho. Awuwashi lutho lekhaya wena nje mawukhona into engcolile ekhaya bazokusothela ayo. Hayibo. Hayi ngibe nalokho nje ukuthi hawo kanjalo nje. Alright, ethathe lezo zinto ethathe eqoqa umuntu lo ayizoqoqa ucleaner vele. Ehambe ube nginganaki nanokuthi ubeka kuphi vele ngoba besenjini. So kuqhubeka izinsuku hayi ephinde futhi ehambe babe. Hayi ngiyahamba nami lo ngiyahamba ngiyafunda ngiyabuya ngiyahlala endlini. Buya mayibuya futhi uGayi hayi ngimtshela ukuthi babe kunensuku ke manje lento liyayiphela ngicabanga ukuthi kumele ngibone udokotela. Hayi it's okay so book appointment kudokotela wami nodokotela wami uzoya kuyena uzokuthatha uGayi ekusekuyena. Alright. Yena akakabuyi vele. So ngihambe ke nalo Gayi udriver wami fike ke udokotela ethi udokotela hayi you don't have to worry ngizokunika vele i-medication. Usibone ukuthi kwenzakalani emva kalokho kodwa ngiboni lutho wrong. Okay. Yes. So hayi nami ngibe nethemba ukuthi hayi akukho into wrong hayi. Ya ngifone nje ngifone siswami sixoxele nje ithe yazi siswami sengino 10 days I think 10 days ngiya kuma period but indlela engiyanga ngiyableed ethi siswami kanjani siswami awuna miscarriage ngithi no kade ngiyobona udokotela uthi udokotela hayi there's nothing wrong with me kuye kwenzeke nje ukuthi mhlambe kube khona ukungcola kusesinyeni but unginika amaphilisi. Okay. Hayi ke kudlula izinsuku ke futhi uGayi uyahamba uyabuya. So mayebuya vele ziyakhala khona kunjalo. Ziyakhala khona kunjalo ngiyopha mina ziyakhala. Hayi ingangiphathi kahle lento le because nale medication ngibona ngathi uthi ayisebenzi. Ngibuye ngithi mhlambi ngoba nalo Gayi ufuna njalo ukuthi maye khona zikhala. Akane ndaba ukuthi kumnandi uyableed or something. So hayi nami ngihlale phansi ngicabange kahle lento ukuthi yes umuntu wami right but ngamenza kanjani understand njengoGayi ukuthi nami angikho right angikho futhi awukho comfortable. Yes. So kudlula izinsuku ke hayi lithi ukunqamuka kancane. Ethi uGayi okay babe nginama meeting sinenye conference so ngiyacela bandla phela ungangidinela umuntu wami ngiwumuntu obusy so since ngibusy ngizonyamalala yabo so ungakuphathi kabi lokho. Hayi ngizama ukunderstand because nami sengicengela ukuthi vele ngihleli vele khona la futhi lo muntu nenzela yonke into yabo. Hayi phele futhi ngicela ukuthi lapho uyathatha iviki lonke engekho. So mayesebuya futhi zakhala angisenayo nje i-bleeding mingasenze kahle because iyase stophile. Hayi day ngosuku engekho uqale phansi ke ngibona ukuthi kanjani manje kwenzakalani ngami. Hayi ke ngithi khulume nosiswami ngimtshele siswami hayibo inyanga yesibili phela le angikwazi ukuya kangaka kuma period kuze kugamanxele kwenye inyanga. Ethi siswami hayi ngeke mntasi awukubuyi khona ngizocabanga ukuthi ngizomele sobona umuntu wesiZulu mhlambe inkinga zesiZulu ngoba udokotela akabonanga nto because uthi udokotela akaboni lutho futhi nale medication yakhe iyasebenza phinde kube nalokho. So mase ngicela udriver ngingasho ukuthi vele ngibe umuntu esikoleni ngicela udriver ngicela ungibeke lapha. Hayi mangifika lapha ngigijima ngiyongena eTaxini ngiyohlangana nosiswami. Mangifika ke kusiswami usiswami vele kukhona umuntu akamaziyo osePMB vele sihambe ke sekulo mama. Masifika kulo mama umama ngingena nje emnyango wathi nje mntanami ngicela ume lapha. Ngimangale nami samanga zokuthi uthi angimeleni lapha emnyango. Mangicabanga ukuthi hayi mhlawumbe ngoba ngikuma period and all those things. Ngangifika umama unzi into zakhe la ke mesethi angingene ngihlale ekhoneni. Angithi sekuqhubeka istory lapha phela sizohlola.
Sigaxa sendaba. Sigaxa sendaba ngokuthi uGayi yena engimthembe ngenhliziyo yami yonke. Engingacabanga ukuthi engenza into kanje uyenzile kumina. Demo ngibleeda yena elala nami. Yonke le bleeding eyenzakalayo kumina iyathatha yosetshenza ukuthi mina ngingakwazi ukuba namatwana ukuze yena ebe nemali. Tshela ukuthi ukuhlala kwami lapho ngangazi yabo kwahamba yonke ingqondo ngangacabanga ukuthi ngenzeni kwenzakalani yabo ngikholwa lento engizwa ngamehla ngamadlebe ami mfethu. Kwangiphatha kabuhlungu inhliziyo yami yabhlungu. Ngangazi ngangihlezi ngizizwa izitori ezikanjena kodwa ngangazi ukuthi kuyokwenzeka kumina. So usisi wami naye engazi ukuthi enzenjani ezama ungiduduza emane ethi sisi wami asiphuma la. Akukho okunye okumele okwenzeke libaleka. Umama uthi uzokwazi ukusisiza mina nawe. So kwaba inhlanhla le ukuthi ngasheshe ngambona umama ngoba isimo sasingakabi wesi kakhulu. Because kwakusaka iprocess ukuthi lento iyenziwe. So ethi umama uma usubona ukuthi uready ukuthi uzothola usizo ungeza. Angikaze ngize ngisiqala isikhathi sokuba ready ngathi ngiready njengamanje. Into engayenza lapho ngasuka ngagibela straight ngabuyela emuva. Ngacela udriver. Wathi udriver okay. Ngangena emontweni. Ngahamba ngaye endlini. Qoqa zonke into zami. Konke okwakuthi mina lapha endlini ngaqoqa. Ngabona ekhaya indlela. Angibange ngisaba nandaba ukuthi cause yami cause leyo cause leyo angibange ngisaba nandaba ngongempela impilo yami anginaso ispace empilo yami sisi. Wakuvasa ke ngokumama lo wakwazi ukukunceda. Thatha intazo yami ngayikhaya yeso wakwazi ukunginceda ngoba yonke into emva kokuba ngimbonile senza iprocess yokucleanser everything. Still namanje ngi-right, sengi-right akusekho noma ngiya kuma period ngiya normal. So uGayi yena lokuhamba kwakhe kushuthi ube busy nale process le. Because ngiyaqala mina ukubona umuntu ethi uzolala nawe uyabona nje kuma usuku ugeza umuntu wesifazane suke kukhona umngcolo ophumayo. So ulala kanjani umuntu nawe kuleyo nto leyo. Kubi. So kwaba yileyo nto ngablocka kwasani number yakhe ngablocka kwasani ethi yena kuze kube inamhlanje akakwazanga ukuthi engithole angifiseli umuntu yabo mangithi angifisi lutho angifiseli umuntu wesifazane ukuthi adibane nalonke ingaleyo mawubona nje ukuthi kunento ongayiqondisisi kahle baleka. Sibulele sisi kakhulu ngebali lakho elimnandi kangaka mantombazana abantwana basekhaya be careful qaphelani kubi apha ngaphandle. Okay ke bantakwethu ningalibali kaloku ukusubscribe ni share ibali lethu pha @umjolo show on Instagram umjolo show, on Facebook umjolo show. Uyasubscribe uyakhomenta ke kanti xa kukhona nomnye udadewethu okanye umfowethu enebali akanqwenela ukusibalisela lona angakhomenta pha ku Facebook okanye ku Instagram okanye asibhalele pha ku email yethu @umjolo show. Until next time, enkosi.